kuthiwa ngikhuluma 3 hours lapha nje ngeze ngikhulumisazwe mase ngehla kwabona nje ngayithola laseBrashini. uNkulunkulu wadala umuntu ngomfanekiso wakhe. Yonke into eyenzakala empilweni yomuntu isukile isizathu. Inyoka iyashintsha isikhumba kodwa upoison ayushintshi. Inyoka iyakhona ukuthi mayisishe mawusuyishayile ilume yona iqeda ife. Ngifuna ukuthi ubambe lokhu okumele ukubambe thatha uzokusiza ukusiza ungakuthathi ukukhuluma nje ngabanje. Phume esiqowini. uNkulunkulu kunabantu akafisayo ukubanika into zabo kodwa manje ngeke banike ngoba basendaweni nomsindo. Ngike nganaka ngigibela itekisi kuCalifornia eTexini udriver udlala ingoma lapha eTexini wasenciphisa umsindo weredo efuna ukuzwa lo muntu akakhuluma naye efonini. Ngalesikhathi uNkulunkulu efuna ukukhuluma nomuntu suke emsindweni ukuze ukwazi ukuzwa lo muntu ofuna ukukhuluma nawe. Haleluya. Amen. Ngifuna ukuthi kafishane la yonke into uNkulunkulu asuke eyinika wena okanye akayisuke eyenza kuwe usuke enesizathu. Wake wathi ubaba umhlungu konke into eyenzayo uNkulunkulu uyakwazi azokwenza. Uthi ubhalayo mfuna eJobe senokuthola ukuba ishidlela yakhe Isaiah 55 lo verse 6 ekhuluma. Ngifuna ukuba la ekutheleni sithi isiZulu ihlomisana ihlekele ihlomelele. Kunabantu ongahleka nabo kanti ihlomelele nabo. Kunabantu ongashumayela nabo umholi kanti hayi khona nilo ngeBhayibheli. Kunabantu ongahlabelela nabo kanti no manilo nje ngomhlabelela kuphela. Lento eyinqubo zihlukene izinqubo esikuzo. Khona isiqubu sasebandleni sasebandla abantu bathi bayakholwa kodwa manje basendaweni enomsindo wesiqubu. Kunesiqubu sasekhaya nje emndenini nje kunabantu abasuke esiqubwini wabelapha enkonzweni somsindo wasekhaya. Kunabantu abasesiqubwini wasemsebenzini nje esinye isiqubu sasesikoleni esinye sasendaweni zokucima ukoma nje isiqubu. Ukwenza uNkulunkulu ngoba ekulethe lapha nje uzokukhipha isiqubu. Bheka ukuthi uphila nobani, bheka futhi ukuthi uhamba nobani. Akubona bonke abantu abakushayela ihlombe empilweni mosuku uphumelela, abanye bakushaya ihlombe bethi hayi ngaleli langa sofisa ukubona ewini. Abanye abantu kunezinto ezimbi ezike zikwehlele bethi abanye ayikhuleka soba nawe. Besho besabona abanye abantu kodwa manike bahamba abantu bethi kusekuncane lokho. Ngithembe na inyoka ishintsha isikhumba kuphela kodwa upoison ayushintshi. Kunabantu ophila nabo wena bashintsha isikhumba bashintshile isikhumba kodwa ushevu ngeke bawushintshe isiqubu. Kungenzeka uzothi wena nomngane kanti uhamba nenyoka ishintsha isikhumba kuphela kodwa upoison ayushintshi. Kungenzeka uzothi unomfundisi unomholi ushintsha isikhumba kuphela kodwa upoison awushintshi. Ungaba nomngane qaphela umngane phuma esiqhubeni phuma emsindweni. Inja iyakwazi ukunderstanda isimo sasekhaya. Inja ekhaya uma nisuke isimo singekho sihle iyaphuma iyokotela emgqomeni wakamakhelwane nje. Nakhona mayikotela iyazi ukuthi akusikhona ekhaya la. Kumele ngithathe ngisuke lapha ngiyodlela ngasekhaya. Ngifuna ukuthi kuwena yonke into yenza okuncane okutholayo yazi isimo sakhe dlela ngasekhaya. Lokho okuncane okutholayo ithi ukotela lapho ukotela khona ithambo utholayo hamba udlela ngasekhaya. Akubona bonke abantu abathi Nkosi ababona ubuso wezulu. Ngithe makhuluma thatha ukuzokusiza ungeke ukusiza futhi ungakuthathi.
Lithi iBhayibheli isela lizingowe banokubhubhisa nokubulala. Isela lizinto engenalutho. Lifuna into ephathekayo. Naye ngisela lizoqhekeza lapha esontweni ngekho ma-ashoment. Liyofika vele lizoqhekeza liyazi into eliyifunayo. Bheka abantu abafika empilweni yakho. Awazi noma isela noma yini. Alizingowe banokubhubhisa nokubulala. Konke okuncane okutholayo yela ngasekhaya. Nkosi Moses. Hallelujah. Kunalendaba uma bexoxa abafowethu amen ngiyakubingelela ncebo futhi bengafundi sokusikhathi amen sebethanda banika amaphilisi enza ngibone kahle yonke into ngiyabona mfowethu nawe ukhona ngiyakubingelela nawe futhi sibarusuku amen mangibuka la ephepheni la ngibhalelwe khona uhlelo ngithi losibarusu sekushada abantu manje ngicela ukuthiwa kuziwe enkonzweni angisa understand sengiyabona ke umfowethu sekhona ngixakeka bebe yuthi kanti nami baba siyakhuluma ngabakhekhe ekhuluma ngothini sibarusu ngeshada manje hallelujah ngisa understand hallelujah ngiyabingelela mfowethu ngekamela nkosi Jesu Kristu amen kuhle bazalwane ukhona kuhle kuyasisiza kuyasilekelela kuyasakha kuyasiqondisa uma uze ekholweni ulandelela abantu ongacabanga ukuthi ungakwazi ukuhlezi nabo bonke la kusondezele bona ukuthi mabazokusiza amen bazalwane
yabona umuntu uma ekhuluma ngaye ethatha ekhuluma echaza ngaye echaza ubuyena lobubuyena obungemnandi kusho ukuthi khona nawe la ufana kuyithole. Amen bazalwane. Akakwazi uNkulunkulu ukuletha abantu abazokhuluma ngento enzima engathi bazalwane igama nje lingalibeka kahle ngithi into eyihlazo abese uma eseyikhulumile abese kuphela kanjalo kusho ukuthi khona nalo kufanele asizakale. Amen bazalwane. Sesizophuthuma izwini bazalwane ngiye ngithande masizoyizwini ngikanda xoxa labazalwane indaba ethi kunesilwane ekuthiwa ukhozi dlala kancane mfowethu. Kunesilwane la okuthiwa ukhozi nami ngeke libone la engiphila ngakhona. Kuthiwa ukhozi luphuza phansi, ludla phansi, luphila nabantu phansi. Abanye abantu mangithi abantu ungalahleki ngisho ezinye inkozi kuthiwa philwa phansi. Yonke indaba abayixoxayo bayixoxa phansi. Kuthiwa bese ke amasekuxoxiwe kuyiwa phezulu nje indaba isiqedwe phansi. Babe ndiza beya phezulu basuke sebeyo apply lento abaqale bayixoxa bephansi. Kuthiwa ke malundizwe ukhozi lwenyuke libashiye ngaphansi oncede lwashiye ngaphansi amajuba. Lunyuke liye phezulu lunyuke luze lisithele emafini. Bekhona la ngiphuthuma khona sesizweni. Mhla ukhozi lolu liyaphakama luyibona amandla engaphansi kwakancede. Kuthiwa liyacabanga ukuthi kufanele ngenze njani. Uma selicabangile ukhozi ukuthi amandla masengaphansi kancede luyayibona inkinga eyenza ukuthi lingabe lisandise ngaphezulu kakhulu. So uNkulunkulu mayekhuluma nomuntu ukhulumela ukuthi makabone inkinga yakhe ezobenza ngabambani noThixo. Hallelujah. Kuthiwa ukhozi alubelisehlupa ngokuya phezulu ngoba bayahlupha abanye abantu ukuthi amandla phelile kodwa azama fuqa ukuya phezulu. Ukhozi alisayiqaki ngokuya phezulu kodwa luthi inkosi ngisize ngipha amandla ukufika entabeni la ngiyokhipha khona indala. Saniboneni bazalwane. Luthi angisanandaba noma enganyuka umngani wami aye phezulu mina nje bangithola amandla okukrossa. Alisanandaba okuthola amandla okunyuka. Luthi nje bangithola amandla okubhekela ngifike la ngifuna khona. Uma ngifika entabeni ngizokhipha lezi zinto ezindala ezingenza ngisakwazi ukudisa. So ke bafike enkosini bazalwane ngendlela nje sifika la khona sithi inkosi ngisize khipha into ezindala ezizongenza ngibe namandla okuhamba. Obekade ngibona izolo angabe sayibona lento ebengikade ngiyiyo kanti kufika inkosi ngisehlane khipha into ezindala. Namhlanje silana sizokhipha into ezindala ehlala sishiya ingubo sishiya ukudla sishiya into ezimnandi sizehlane soshiya into ezindala ezisenza singakwazi ukudisa. Amen bazalwane. Ngenza lezo shumayela ashumayele nawe kuyibona ungamboni lo ngekho. Uyibona wena ukuthi yebo ngiyini ukhozi mhlawumbe nje xatshelwe ekhaya kungenxa yami yimi inkosi lo sikhiphe into faka izintsha. Uma kwangena izintsha kuzobonakala umalumekazi ekhaya ekhulumisana no-anti ngoba sekuphuma into endala yini. Kukhishwe into endala yini kuzokwenza ukuthi noma ngihamba ngemoto la phakathi kwemizi bengayiqoqo mamgumbi ingane zabo bethi usefikile lo mfana isizana ukhishwe into endala. So by now bazalwane vula uqoqela vumela inhliziyo yakho ngenkathi eshuba uninkosi lokho kuzokhulunywa akuthinti lo ngekho thinta mina ukhishwe into endala. Into engiyiswa ngokhozi nceke mfowethu kuthiwa lukhipha ngisho insipho. Uma kuphuma uzipho kufanele kuphume igazi. Uma kuphuma igazi akusemnandi lapho nezinyembezi seziseduze kusho ukuthi makuphuma igazi nezinyembezi kufanele kuphume zindala ayisuke ukuze fike into ezintsha. Sanibonani bazalwane. Sanibonani. Kuyenzeka sikhona hayi angisho bazalwane. Kuyenzeka sikhona uthola umuntu ubhajiwe nje lapha ajwe khona kanti cha uzipho seludala. Iso selidala. Sekufanele liphume. Ukhozi andaba nokuhlala ngabonile uyazi ukuthi ma sekufika isikhathi kuzohluma
okusha ngibe namandla nami la engavele nginawo. So masifika enkosini bazalwane asize khona ukuzokuvakasha asize khona ukuzoqhubha ubusuku khona abantu abaleko oshukela nebaqhubha ubusuku bayaphuza nathi njengoba asize khona ukuzoqhubha ubusuku kodwa sizofuna lokho inkosi ezosinika khona ukuze sibe namandla amasha. Sanibonani bazalwane, siphakame sezwini lenkosi. Bhekani